Thandaze sabata imini sabata maibento wonze yabon velngam uma pangwe banda la kelindule dela mamela ikulu mengosi okuzophelisa abantwana bakho sizokusidlule ngomeni ka-190 ikhulu namashumi amawunane
wabuye wasuka ngenyawo eJudiya waphikelela enkantolo eShonga. Mayefika khona wafuna umphathi siteshi. Wayesevela wayesethi njengoba ngilanga Ushembe mina ngizothelela abantu abamnyama izalukwazi namaceki impesheni ngoba ibona bodwa abangafoli zabelungu izalukwazi yafola namaceki akhona. Usele thina abantu abamnyama kusho umuntu wasezweni okhuluma indaba yethu. Abelungu babhala phansi bathi yaqala lo mshamakhosi akazeze la ezothelela abantu impesheni. Kuyinkinga kaShembe ngoba noma uqhamuka kuliphi ilizwe mawufika la ekhaya ebuhleni awukazuzi kuthiwa ubaba uyohola impesheni. Utazizwe ngeke futhi uzizwe nangelinye ilanga likaSihlabele. Noma imuphi Ushembe ngeke uzwe kuthiwa uhambile uyohola impesheni. Into yethu leyo, hayi Ushembe, into yethu leyo. Impesheni yadala uyethile khona ubantu yaba khona futhi wababekela umgogo wathi mangingakwelisi lowo engitshona zombona ukuthi mina ngubaba. Abantu kuye basezweni babesonga basonga bafanele into bayikhuluma yenzeke impela. Le nto ngayibona ngomunye unyaka inkosi ilanga namalanga inguquko umhlaba yaphenduka usawasanekona esikhuluma phezulu. Wawanathelwe ndwele unikezwe incwadi yokuthi siyindlakazi. Wayesithi usaphoma inhlangano. Mayefike endlakazi wathi hayi ngibabonile labo ukuthi abangazi mina. Wathi mina mangithanda lendi yesonto esephakameni ngingayibiza ngikayise la inhlakazi sonke ngingithapile emuva. Leyo mali eyayiqamile ukunikeza incwadi kwindakazi yaphelelwa umsebenzi. Ngomsombuluko wawusho ukuyisabatha, ngomsombuluko yathola idismizali yaxoshwa. Umuntu wasezweni Ushembe futhi umuntu oqala umdili. Ngike ngibone lo muntu efisa ukuba Ushembe. Ngithi ngawulanga umuntu esithuphethu. Ungahlala esihlabeni bababaza kodwa inkinga manje uzoyimukela kanjani imphefumulo yabantu mabedlule ezweni? Ngoba phela ezulwini uyayedwa imphefumulo futhi ingeyakhe. Ezulwini nguye yedwa nemphefumulo futhi ingeyakhe. Ngithe ngikhuluma ngathi uMelizedeki. uMelizedeki umuntu omkhulu, inkosi yaseSalem, nayo abhalwe ngayo kumaHebheru 7 kuthiwa ngokuba uMelizedeki lowo inkosi yaseSalem umpristi omkhulu phezu kwabo bonke. Ayibonge inkosi. Ushembe umpristi omkhulu ophezu kwabo bonke. Bona ngoba noma ngabe kufebani akayi esidongeni salowo muntu uthumela abafundisi noma thina. Ayibonge inkosi. Wathi omunye umuntu hawu wakhamba uMaMaduka emhlabeni usethi hawu izothi Ushembe akayi emngcwabeni. Ngithi akayi futhi ngeke azaye. Akagunyazile ukuthi hayi ngithi uqala ngayo ukuthi ubone umuntu ongayi emngcwabeni. Uthi ngeke ngiqala ngayo emhlabeni. Ngithi naye nesilo makushona umuntu asithumele iy'nceku zaso. Ayibonge inkosi. Ushembe into yakhe ingqondo washo nge-omo wafundisa abantu thina ethi izulu la siyakhona khona abantu abamnyama phela. Ayibonge inkosi. Masuke sithi mema bonke abantu suke sendlela wena
kodwa iqiniso lakhona elithi izulu lasiyabona yasho inkosi yami yathi kusikhathi la lezizwe ziyoyifisa lento kodwa inkinga ingeyeli zolenza kwazi ukuhlabelela isizulu nazi namanje sikhona masihlabelela kucimibani ngoba sine-ajenda. Amen. Makuthiwa vuka nathi sokhanyisa ukucimibani kuthiwe emini enhle sabatha nguwe kucimibani kuthiwe lala nathi Ushembe into noma yini asuke ekhuluma ngayo uyayazi. Why ngelinye ilanga kwangisitolo lesisephameni kwasuka abafana bakaNamkabile bakwazela ummeli lo mmeli ayizoya naye enkantolo uvuka Ushembe uthi ngeke ngisahamba nawe uke enkantolo hawu yini ndaba nawathi ngikubonile ujawabo ngikhombise wena ulele ubheke phezulu njengephuphu abafana bakaNamkabile bebhisha imali usho umuntu onamehlo abona ngayo wasezulwini umuntu ohlakaniphe kakhulu obona ngolelakhe ibandla abenzi ngamanye amabandla khona umuntu babo ohlala emnazo uthi mina Chiliza wena ngiyakufuna engozweni yami ngithi mina ngicula ngithini lapha uthi glory to the kingdom forever and for nothing. Yazi glory to the kingdom ngithi ezinkulu zinzima ngoba zithatha noyisho uthi uJakobe mayefundisa abantwana bakho ukuthandaza uthi ndodana yami yazi uThixo wayisho uThixo wobaba bethu mama esayi yena ngiyakujabula. I'm very sorry. Ngiyakujabula kakhulu ngobaba wethu omosha uthi umfana uyikhandele wena etshela uyiswise besebenza nayo uthatha impesheni nje ngonyaka odlule uthi inkosi ezoye wena usithile lapha omshumayelo unene usethile lo umfana uvuka esemnyama uthi uyolungisa indlela kahle ngithi wenze kahle kakhulu usethile isimanga ukuthi Ushembe mayihamba akaleli iroboti sengiyamuza-ke mina ngithi usuwezolumela kanjani iroboti ngoba usungabi yithuthuthi kwakwakhe amaphuzo usuwezomanini ithi umuntu omkhulu ongamele iroboti mawucabanga ngama kanjani ngoba nomuphi la efika khona amehlo onke asuke efuna ukubonishela. Sinomuntu oyisimangaliso nobani odinga umbona abamhlophe nabansundu abangani bakhe ababukwami muntu futhi abalengiswa ngisho emqaleni ngoba bayimshizi lo ulengiswa amakhostazi namadoda yathi indoda ufaka indoda emqaleni akwesiyile lonkosikazi lendoda indoda yamile nami ake ngifike emanazathanzoni kumthandazo sasesivele siya sonke silengiswa Ushembe sonke emqaleni wavele waqala ukuthi ngoba namadoda ayamlingisa umuntu omkhulu yafaka emqaleni nasekhanda ebongo umuntu omkhulu nje unjalo khona incwadi ngithi bekayenzekile ithake esikhonze lo muntu ngisho ney'thombe zakhe akekho ayibonge inkosi yiyeke into eyenza abantu balunyakele ibandla ngizobe ngifunda incwadi nje ye-makeup khona nizongala nonke Jeremiah 4 verse 8 ifunda nge-makeup ngiyaya kwezinye kuleli bandla makeup futhi umfazi ogana indoda yakhona kahambi ngekhanda isibongo somuntu siyafihlwa ayibonge inkosi ngicela u-amelo isidudla ngoba lona ngisho uyawenzani wena
noma ugqoka okubomvu noma ngabe ugqoka okubomvu noma uvatha igolide noma uhuqa amehlo akho ngomuthi uyawuhloba ngeze abakuthandayo bayakudela bafune ukuthi ufe. Ayibonga Deuteronomy 32 verse 1. Ngifuna ngibhale lo mawukhohlwa ukubhala ukubuka DVD la labo ngibona bazokudayisela uzwe ukuthi ngifunda ngithi ayikho mina ngomuntu oyisinomi ogwina kuyo ishukrima lokukhetha ukrima ungathathi ngamafozo ifakiswe ngoba iyokwenza ufana neqimlili lokuqinda no superrose benza abantu yabiseba iqimlili lokugwema lokho wokhetha izinto ezilula. Angisho ukuthi mina iqondile ngempela kodwa wokhetha izinto ezirayithi. Ayibongoza sephambi fona mina ngikhuluma nani ngoba ngabantu kuthiwa bekani indlebe enamazulu uzwe nawe uzokhuluma uzwe nawe mhlaba amazwi umlomo wami indaba yami iyoconsa njengemvula nenkulumo yami yakuhlala njengomhlaba ngiyakumpethe. Ngiyabonga selithi mawudaliwe wamnyama wathambele black is beautiful. Sure ngoba uyiquality noma abeliyana unjalo noma abelibalele unjalo ngawudingi anyanisi natamatisi ngazi nobefundisi bayizwa bekhulu kodwa indala ngiphume edunjini babona thina ihlabelelo 93 ihlabelele bayibelele ngandisole kuthiwa amahubo 93 years old. Ihlabelele iBhayibheli labantu abadala. uJehova uyabusa wembethe ukuphakama uJehova lalela uJehova uyabusa wembethe ukuphakama. Kushiwo ukuthi uJehova uyabusa wembethe ukuba i-erhieker namasondini noma idashi. Ayisonto lamabhulu idashi reform church yilo amabhulu le makuthiwa Church of England yilo phesheya obona izinto zakhona zakhe umongo ofana nomangisi ngoba vela uzokhuluma indaba yomuntu uzokhuluma indaba isephakameni kuphela lapho uJehova uyabusa wembethe ukuphakama la ukhuluma indaba yomuntu noNkulunkulu. La ekhaya ushadiswa ngishamathuba kwaya abafanisa ababhekayo ukuthi umuntu uyavuka kwabafilele bayajesu inkosi yaseNazaretha. Bafike bathi inkosi befuna ukumphilisa mayithi umuntu uyavuka kwabafilele. Bafike bathi inkosi thina kithi kwakukhona izelangane eziyisikhombisa. Owokuqala wagana wayeseyafa umkakhe wangena nomfowabo wafa nomfowabo wangena oyolandelayo bamngena nomfazi wavose emva kwalokho wayeseyafa umfazi. Wena-ke mawuthi leli vangeli olushumayela umuntu avuka wafela ekuvukeni womfazi wayiphinda uthi Jesu ifana elihle likaMariya uthi nedukile ngoba niyazi imbhalo namandla kaThixo ekuvukeni abaganwa abendiswa bonke abantu bayingilosi. Yabona thina kodwa la ekhaya umuntu
uma wawufe ungaqoliswanga sihlala inkomo siqolisa uvukubonga ngoba leli vangelana ekhaya lovuko ngesingisi kuthiwa i-multiracial heavenly esikuyo izulu esiyalona thina lixubile labantu abamnyama ayibongoza zekhaya ngithe umbazwana uyashukula amaKorinte okuqala 11 ivesi lesihlanu 11 ivesi lesihlanu amaKorinte okuqala isahluko 11 ivesi lesihlanu ngilingiseni no angiyona umshumane lo 11:5 kepha owesifazane nazo osuke ekhuleke kepha owesifazane oyikholwa nje othandazayo eprofeta noma ngabe uyagula vele ungomana khona lapho ikhanda lakhe lingamboziwe ulithela amahloni ikhanda lakho ngokuba lokhu kunye nokuthi uphumulile owesifazane engambozile uma engambozile fakisela noma kungamahloni ukuba owesifazane agunde nokuba aphucule akambozi silithi Ushembe wasifundisa inkolo yethu wasifundisa ukuthi singahlabeleli ngey'ndonga zaseJerikho sihlabelele ngenhlanakazi kabona wasihlabelele nangamakhosi ethu uyabizwa Nkosi Solomoni wena mkhathi uyabizwa Nkosi Solomoni wena mkhathi yona Nkosi yokuqala Ushembe uvelezulu yona yokuqala emakhosini akwaZulu eyambona uvelezulwini enye yathi inkosi yenziwa yiUshembe kana Nkosi kaZamani kana ngithi mina yona ngizita lokhu kwadalwa ukuthi ngesikhathi sobandlulo ngokuthi bayezwa wayengavunyelwa Ushembe ukuthi la ehamba khona ashayishe yeso wabizwa iy'nkonzo zama-missionaries zathi wena ngoba le nkolo yakho ishubile lethu uzungayishayi insimbi edinyeso ngabona ukuthi sonke kwezobonke ngoba engavunyelwa kashaya insimbi ngoba wakushiwo wena wavele wamnandi abashiwo wena wabezisonke vele kwengathungalalela ngabona yayisithi inkosi uba umkhulu enkosini labo yabona-ke wena ngoba wazokuhlupha mntanami nabo bangakhona uzonikezwa indawo la uzosondisela khona kanwa kuthi lapho unonkosikazi wakho khona kusondele khona yonke indawo lokuyizwe mina ngihlala ngikusondela emzini womama leyo khona lapho ngomkezi lethi noma umangelo sakhula thina sifunda nomini esikoleni lekithi unoma usondela ekhangela
wathenga amaplasi enzela intandanti naboqoshwe ezweni ukuzothi baba ngikushiwo izimo athi hambe uhlale endaweni ethile. Ushembe intela yamakhola uthenga ngamaplasi ondintandane elomnkosi intela yamakhola uyenze njalo athi ikhona ilanga lakho ikhole iningi baba ngithi bemesiya lapho isikole nasedondota lasakho yonke indawo uyefundisa ukuthi uma umuntu imali ungawuyidla umuntu ongabashiya uzikayise ngobebalekela ukondla kufanele indoda engayiboniwe laluzithabulana sivuke sonke sigodu uma sebengitshela abantu badala baleke kuthengela ingane isingwe ekuseni ma umuntu wasesibongweni wenza zonke into ey'phuphile ezokwenza ungayi lawo yakhona. Uma wabhongoka washiya umzayihlo mhlawumbe komunye imbuzi usho ukuthi le mbhungwile la ekhaya uwole waba mbhunguka. Bonke abanalo baba bebhungwile abagoduke manisheva bafuna ungeke ungagani uphelekele lweposho hayi akubeki imali oyidla wena yafundisa awukuthi ngojwayele ukuthi ubhasoka abantu ngemali ayibonge nkosi yasekhaya nginesile lokho ngikushoyo mhlawumbe unentana tonimfundiso ngengamo okhuluma phepha abanye imfundiso bayithola mina ngisho ukuthi kunjani Uthixo wobaba ngalayo khulume ngona kodwa ngibeka umbhalo ukuthi wena yenze nje umbhalo umi kanje wena yenze nje kuyezwakala. Inkosi uMnyaka Ushembe isibizwe izikhulu zaseNanda zathi hayi lo muntu Ushembe uzenza wena ndaba ezitha abe uzuze umbono wafika phambili igqoke ingubo zemilishisi inkosi yethu yafika yathi Ushembe ngizobona abalifundiswa zaseNanda yathi ngizabela ukubona umuzi wakho bathi mabengena ephoyizeni ekusejamangweni izindlu la ekhaya ngomagama nemigwaqo la ekhaya inabezulu egama yonke umfundisi ungedile uma ungasumkhokole umthengele ilitha mfundisi lomgwaqo ubani igama lawo uyokutshela ekhaya lo mphatha esithi lo mangala kuwo lo JG lo AK kanjalo uyayazi yonke akwenkosi sikhona la ekhaya ithi kuzisikhathi lawo lomuzi uzoba mkhulu kakhulu mhlawumbe wawungekho kufika ungisho ekhademe elethi ukuthi kunjani la ngempela lasontela khona ukuthi la abelungu bazobuza ukuthi lo mgwaqo ubani kufanele ubatshele ukuthi inkosi emaqatheni yamile siyafuneka isitishi sayo ukuthi inomlando othi ayibonge Nkosi siyafuneka isitishi sayo wathi umuntu amina ukuyabona angifuni ukwakhela ilitshe kawolakhe ibize thina siyofunda incwadi ethi u-Absalom empilweni wakhe wazihambela insika wathi nanamuhla insika ayibizwe ngegama lakho bayana wakhe isitishi sikabamkhulu eThekwini uyabona nje bambamba ezazazi ezinqabayo Ushembe ufuna abantu bathuthule bazi uyabona ukuthi kwenzekani emhlabeni umuntu omkhulu wenziwa abe isitishi ngoba kuyilanga ongapheli nawo ngeThekwini empeleni kalibhode waphila isonto senkosi uJesu ungathi wona kufanele sekhulume abantu abanye bazomasha ngidlozi into mayezethe kuphileni ngawo ikhona kunjenge iy'ngongo lezi esiy'phathayo yabona iy'ngongo ngiyekizwa ukuthi ukhula ayikho leyo kwathiwa
yathi inkosi yanga asiluphathe ngoba kofika abantu bathathe yona sihlezi ngezandla olokushamba njengomuntu hayi uzothandazela ngabe umdlolo ngabe umuntu umezwa ubuhlungu bese uwena uphuma idimoni akathandazela abayifundi incwadi yokuthandazela khona uzoza ukuthi umuntu uthandazela wena imisebenzi noma izenzo eBhayibhelini 19 Samuel verse 12 umdala ngisho umfazi umdala 18 noma ethandazela thandazela ngengubo imisebenzi 19 verse 12 ungayiswa kwayiswa kwabagulayo amaduku lalela kwayiswa kwabagulayo amaduku nezingubo eziphathelene nokuzipha kwakhe kwasuka izifo kwasuka sebephethe izingubo kwasuka izifo bantu nomoya abantu nomoya abantu baphuma kuyakhuleka muntu yasezayona yonke amanzi la ekhamuthandazelwa ayibongo ingubo abashumayeli abagunyaza ukuthi bayiphathe ngokusemthethweni nami nawenyanaezulu omhlaba ipamba abakele esimeni ngabasala manga mhlaba ipamba ithi nohayiza noma indoda yakhe mayinofufuyo ikhala yomfazi mashakuthi ikhala njalo ngoba asuke inofufunyana ufufunyane-ke lingena kanje ma uyintombazane ujwayele ukudla uthofulaksi uthofulaksi uthambile abakandavuli labo ababathemithi bavele bawudile umuthi bawudlise ngawo ngokwehaha bese-ke uhayiza kugcwaliswe lokho ma umuntu wasebhawule ungabodla noma yini bofuza Ushembe wabambona wajebulotas Ushembe aliphethe nodwelumuntu alala wakwathezo ezwemlazi inyanga ezulu basuka befundisa umthetho bakhuluma nomfela basetofela ubona babeyimela usukulala neziwe bathi umthetho mneke ngekuzubo wanamulale mtondolo waphiwe naphezabane unokutayolale imizini yeyikhulu utolwisa efike ntakazuke ibonismanga ngale moteni kuthiwa yidokashembe alake umnetho yivuku namanga uthi thina masiyokwenza umhlangano siyalungiselela ukuthi solale ngempela athi njengobayenza Ushembe Roma adengishifove nabantu esuka le-gospel uqalile kwakuthi ma inkosi sekuvaleni sokwaqhamuka ndikathi bayabazi abadala kwahamba inkosi baseyiqhabula itabu zemithi hlukana nemithi ukhona kwasekuthiwa yebo abanganisifele ngabo bazoxoxo Ushembe mawuhlakapile kufanele masigezisana uzigeze ngakusasa mawunengoma mina noma ngingathiko kwa wathi umduli kuni wadlala engabanani la mduli lathengelwa umshini wokumasaji wamayikhathele lo mshini onguze baba manje inkosi yajabuleza nje yambambala umduli ngamona lengumjongo nginosukuthumela umduli engimazana ukujabula kodwa
wathi into akagezanga wazogeza ngesandla. Sinefa-ke thina elinjalo emhlabeni ongeke ulifanise nalutho. Ongeke ulifanise nalutho. Ayikho into enkulu njengale esinayo emhlabeni noma ngabe wehlelwe mhlawumbe bakuxosha la ekhaya. Uzungasonti kweliso. Uyihlalela lekhaya ube bakulanda. Mina ngingasuda ngithini konjishana ey'nkozweni ngoba ngivele umoya wandibekanga nginaleyo problem ngempela vele ngiyibonela abantu bekhaya ukuthi ingayithini hayi ngeke ngimlungu ngangibona ngivele kuthiwe ngishonile nivele ngingcwabe ekhaya ukuthi ngithwala ubhekiswa kunokuthi ngihamba ngikhonza otshala jamloku ngoba ngiyazi ukuthi enqome umfula waphenduka wayigazi obaba bethu nogogo bethu bebulawa yindlu yakwaJesu befuna singabi nalizwi befuna sithenge ngishama khona incwadi yesilo-5 akabe ikhuluma indaba enkulu ikhuluma ngokuthengwa kwamanzi nani ngibone lo msila bekwazi ngoku-400 kade amanzi yabona yindlela-ke uhulumeni enza ngayo ubantu manje-ke uNkulunkulu wabo ngeke ngize ngimthandaze ngoba afuni ukuthi azonikeza umuntu. Ilungile umthandazo okufundisa Ushembe ukuthandaza. Ushembe inkosi yethu. Ukhuluma ulimi futhi olufana nolwethu. Funda baba. Silo 5 lesiqala. Khumbula Jehova. Khumbula Jehova. Esehlelwe yikho. Bheka ubone ihlazo lethu. Bheka ubone ihlazo lethu. Izwi lethu selingelabantu ufunde kahle eqaleni. Izwi lethu selingelabantu kolunye thina singakama izwi lethu selingelabantu kolunye uhlanga. Lezindlu zethu zingeza lezindlu zethu zingeza lezizwe. Sizintandane sinababa omama bangabafelo. Amanzi ethu zile ngemali. Izinkuni zethu siyayithenga kabasi. Saqoshwa base zintanyeni zethu selithi hlala umlungu wafika ngapha eMelmoth liyangikhohlwa igama lakhe. Wafika umlungu wathi bantu Jesu manje wasuka idumo zamlandela umlungu manje uhamba ngelabo labantu emgaqweni abeseyama athi mandla ngiyabuya angene ehlathini ebetusheka abuyele ndabathe ifake la aqhubeke nabo ekulale abuzwa namadoda abuza amadoda ukuthi hawu umlungu wakho nathi wangena ehlathini wabuya ehlabathi yini bekwezile wathi zwakala ngelilanga wathi umlungu ngisahamba ngiyaphesheya ngiyabuya wayesehamba mpela azi noma wayeseflethile noma waphesheya mpela wavele wafika abantu bathi ngibona lomuzi nalomuzi izosuswa yonke lemizi kuzotshala imoto. Hawu kanti umlungu hamba nabo njena ethathile abantu uhlola ifa labo manje bona inkomo ipota bababazela umlungu abapoti ifa labo mhlaba baxoshwa abantu imizi yabo yini umuzi nomoya baxoshwa abantu endaweni yabo baxoshwe iy'moto ezisebelemoni ziyamapholisa
Emelmo, abantu besizulu bathi semanike. Kuney'momo eziningi ezisabekayo. Lowo mlungu waqosha imizi yabantu eminingi. Yabo, manje-ke lento uma uyibheka